Kumelele kakhulu wathubeka kakhulu ekukhuleni kwakho uNkulunkulu futhi akakukhulise iBlue Nation ayikhulise benkulu kakhulu kuthi ukuhamba kukaRenki mfowethu kube ukuthi nabanye bathi sesifisa ukusondela sibone ukuthi kanti yini lengaka bese kuthi umama wakho omzalayo Mvulane uNkulunkulu aqinise kulesi sikhathi kakhulu kwazi ukuhlala nalamantombazane uNkulunkulu abasondeze eduze kwakho wanikeza isibindi kwazi kuma nawo mfowethu siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi Ngobe buye mfowethu sizovelelisa uma isiya kumfundisi vele isibe siyophothula ngicela ukuyibongela nakulensizwa bafowethu ngisebenzeke emsakazweni for 15 years osembone noWelile namhlanje ngiyakukhumbula ngilwela lapha ngiyamkhumbula ngilwela uWelile ngase ngibuza usisi wami ukuthi ungilwela kanjani uWelile mayikhuluma kanje wayesethi usisi wami okusala ukuthi ukulwelile ngathi mina ngiyazi lento ayishoyo uWelile wathi usisi wami yekuwelile wena mayiseshilo ke lo dade wethu angidlule ezwini lakhe ingakho nje athe mayiqhamuka la esengiyambamba ngesandla ke la ukuthi awu mayehlala eDepisini manje ngesikhathi uyahlala eDepisini uyangireportela ukuthi akamphoxa ngikanti utshata bese kwenzenje umenzeni bese kwenzenje cha uthi manje makaza ukuthi ugogo wami mamkhona ukuthi hawu sasitshole kangaka kodwa athi sisobo saba uthi uphoxa ngalokho Pepisa jama Pepisa phakade sesobulala imbuzi wakithi akusenani udlala kubanjalo nami kwangenza ngiyoxoxa ngelinye ilanga futhi sicela ukuthi sisonge ngicela ukuyincoma lensizwe ngoba namhlanje ngihlala eduze kwayo uyabona lapha sake yemsekhona lapha ngiyakubiza ngegama lakho gogo Chonina lokho usakhona lapha for 15 years ngisebenza lapha akaze ngizwe izwi elithi nca kulensizwe bakuthi uyakwazi ukuthi nca kumuntu hayi mina nje angeke ngikwazi ukufakaza leyo this is one person ongiphathe kahle ngaze ngahamba namhlanje ngangixoshiwe ngiyakhumbula nje groupini abanye ababebuza saku wayengento kuba sarcastic ngesilungu sakubhinqa bhuqa ngiyamkhumbula nje ubuza akasawazi kodwa yena kodwa wathi ubani wazi ukuthi ubani olandelayo esho ukuthi empeleni washo ukuthi inceba lendoda ahleke ngoba wazi ukuthi ubani olandelayo ngo-2022 kana kwethu ngiyabonga kakhulu thina sekufanele ngizivalelise ngoba sizobiza uJumbo emva kaJumbo sibiza kuba ubaba umfundisi bese kufunda umlando so bese siphothulile ngicela ukuyibongela okay kusho ucela I'm sure uqinisile ukuthi siufake manje umlando ukuze umfundisi akwazi ukusilida iprocession yokuphuma sicela ukuthi unsikelelo mdlalose eze ngaphambili azosifundela umlando asicela nje sisukumeni ngenyawo abangakwazi ukusukuma bame ngenyawo siufunde manje umlando cela unsikelelo mdlalo siphuthuma ngane ngambuka kodwa baba wami akazange ngibone ngiphumelela uma sizwe izinto ekuthiwa usezenze ekhaya ubaba angayibonanga ngicabanga ukuthi uzothi mayefika behlangana afika aqhawula athi ngiyabonga ndodana ukuthi emhlabeni ngashiya indoda ngicela ukuthi nabafowethu abasele nezingane zakhe izisele
newuqhuba umuzi umama angakhali nikhona omakoti bangakhali nikhona siyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu obekhona namhlanje Khuzani mfethu uqine akumnandi ukulahlekelwa yisosha ebedlala indima engaka emsebenzini wakho sengazi ukuthi ngokuhamba kaRank kungavuka omunye usechazile uKhuzani ukuthi uRank yini akade yenza kuyena amenza ukuthi akholelwe naseyintweni abengakholelwa kuzona sengathi nabanye abangabaholi bangamphusha ukuze angahluleki nangelinye ilanga siyabonga ngokukhulu nje ukuphuthuma bingelele umndeni wakwaZwane abakhosikazi ingane mfowethu umngani wami Nkosi yami Mehle Ntombi mfowethu duduzeka into engayisho nje Nkosi yami ngiphinde ngibingelele inkosi iking lo maskandi Khuba nabani osakwabo Mehle Ntombi into engayisho nje mina ngathi renke mfowethu sengathi umqondo wakho ungangena Mehle Ntombi mfowethu uvuke nje uzohlala kuMehle Ntombi ekuleke eba isithutha thatha umqondo wakho uqine Mehle Ntombi avuke awubambe lo mzi awubamba amakhosikazi akho siyabonga bafowethu Tata cela usondele siyabonga kakhulu ayuwelile akwawenzani Mehle Ntombi ezebezithutha nje bayethini sengathi ngicela udlulisa umlayezo wokugcina ey'nduneni bese ngehla ngicela nithathe lento uRank abenza eyodwa noma khona wayishiyana ey'nduneni ezinye kodwa ezinye wayishiya uze uRank bekwazi ukungivuna ngisho ngibhedile nje ukuthi imina ngwrong kodwa nje akwazi ukuthi athi hayi kanti wena wathi emhlabeni uperfect yini wena usukisho ube wrong akwazi ukungenisa idolo nami ngibona hayi la ngibe wrong la engahambe ukuvezela abantu ukuthi nathi siyambona ukuthi uwrong mangabe khona ngishayise khona ungibizele eceleni ungitshele ungapost uyindoni uzothi hayi khona ikhawula liphedile awu manje usuthi abantu abathini manje ngaphela wena buze kimi uzongitshela hayi la ube wrong la wena ube wrong la bese ngiyithatha lonto mawusiyoposta einkundleni ukuthi hayi vele ngwrong wena nje uncethezi cha uzofuna ama comment nama likes usungaseyiyona le nduna responsible ngiyabonga kakhulu ithuba ngiyacela ukuthi uqhubeke inkonzo umndeni angeke siqamba amanga ingane kaRank sithi njoba uRank engasekho nje khululekani sikhona angeke siqambe lawo manga kodwa sifuna ukusho ukuthi uRank wasikhandela umndeni njoba ngangifika ngilala kwaZwane akukho kuzongivimba ukuthi nangilila noma uRank engasekho ngifike ngilale futhi kwaZwane ilokho nje ngizokusho amandla amathi angisho lokho siyabonga ngiyabona nabazukulu bakho bayabambela lapha ingane athi ikhuluma la ikhuluma amagama nami ebezongifuna ukwakhuluma ingane mfoka ngoba icela onina ithi ngathi ngoba sekuhamba ubaba bese kwenzeka ngenye indlela aqhubeke kube njengoba kade ubaba ekhona ingane kahle kahle ibithatha istand sokuthi kahle kahle isifela amandla ngabe ithi noma ngabe yini nibuze kimi mawukhona benenkinga khona lengane manixabene nganixazulula leya ngendlela ekhuluma ngakhona siyabongela nokwaZwane sinibongela ukuzala iqhawe abantu abangaka elitende likhulu kabi elitende leli thema ngafika kulona ngashaya uvala bathi beboqhamuka abantu abawugcwalisa lelitende ngoba nje mawuhlukanisa la uyale bese ngobanga umncako la kodwa into engaka lokwazi ukuthi ligcwale kangaka inhliziyo kaRank leni ibona la
futhi ngokukhethekile ngicela ukubonga amathole funeral umsebenzi omuhle kangaka ubabonala ubeza la wathatha uhambo oluqhamukisela umjuma umsebenzi ongaka thema kuvela lezi indaba yena umuntu oqala ngifonelile athi ndoda ngicela ungcwabele uRank wathi wakhe kuphi ngathi nguse-Vryheid wathi kuseduze vele ngoba khona ibranch yami ese-Vryheid ngizokwenza lokho wathi futhi ngifuna ukushaya i-presidential umngcwabo wa-president njengoba nibona nje ubekuthiwa bekuwuhulumeni mhlawumbe ngabe se-category 1 njengoba nibona kunezinto ongeke uyithole noma iyiphi indawo kodwa unala amathole ukulethela wacela umndeni wathi ucela behambe bokhetha ibhokisi abalithandayo wafika wangikhombisa wathi uthema ukhetha umndeni wangifonela wathi umndeni usuwaqondana impela kuleli bhokisi elimfanele uRank kuyayibuza ngithi ubamnalo bemazi lapho uRank kodwa uyangitshela ukuthi hayi ubemazi futhi ubemlandela nezinkulumo zakhe na Facebook ngoba uRank ubevela khuluma ngegama elilodwa mayithengeze izingane lezi noma nabesaba na usuke sethephe kwabo wakwazi ukuthi ubengikhombisa ngizolo ethi kulamabhokisi akhetha umndeni alikhe ngaphansi kwa150,000 yayibona ukuthi ukuphila komuntu ukuhamba kuze kuyombeka asazi izathu sokuhamba kaRank asazi ukuthi bekufanele ngani ngiyasho ngithi ngoba vele ubevele ezoshona bese ikuphi isidingo sokuthi azalimala kabuhlungu kangaka iyenye into engithi ngikhalisa ukuthi uRank akekho bese ngikhalisa ukuthi kodwa ulimalelane kabuhlungu kangaka ehambe ngazuthi umkhokha siyacela umndeni wakwaZwane nisukume niyobheka la konakele khona ngoba umuntu mayihamba kanje kusuke kunento ekhulumayo kufanele kube kuhlungu kangaka ikunzima kodwa sicela niqine nibonge ithuba uRank athe uNkulunkulu wamnika lona ngicela nje ukubuka la ngingakhohle okunye ngifuna ukubalula uRank besihamba yonke imicimbi uyena obegqugquzela ukuthi induna azinganikezwa ama VIP akaze abe VIP kuyona yonke imicimbi iyami ngenzayo ethi masi bama VIP bazodinga labantu esibaholayo bethi thina sesizicukuthwane beyibone ngathi abasafani nathi asiye kubo ukuze noma kukhona osephuma esandleni isixukwini acontrol ithina induna besibone phambi kwabo ingakho ngekho ongake uzokuthiwa iBlue Nation aseyalwa emcimbini ngoba induna isuke ziphakathi kwabo angazi ngathini izinduna zami silimele ngiyanikhalela nani kakhulu amandla enu ngengabukele phansi ngiyafisa ukuthi nizibone njalo ngokukhethekile nje ngifuna ukuncomo ukuthi nizibone ngoba akaze ngizwe nangelodwa ilanga kuthiwa ngizoxazula induna mina seyixabene kodwa besingena sigcwaleni khuluma ngabantu abaphethe ama-branch more than 100 kodwa behlangana eromini eyodwa akaze nangelodwa ilanga kuthiwa sokuxabene ba noma balwile noma kwenze njani nangengozi so leyo nto ifisa ukuthi ukuyibonga namhlanje nanokuyiphatha kwenu ikhona ukumgcinelela abalandeli abangaka ngiyafisa ukuthi
esekhona la kunabantu ebebe ngamazi urank nanokuthi bekwenze njani ubehola kanjani cela lababa kwi lokhuzana bemveze nje ama-screen siyaxolisa senithunungi nganaza kwethu senzela ufakazi bomsebenzi wakhe ngoba kahle kahle kufanele ngabe siyamcelebrate safuna tjatha ngisuka la ukungena kule nkulumo ethi ngiyibona ema-post akushona umuntu kuthiwa yazi yabuhlungu intando kaNkulunkulu cela uchazisele ngeyingane mina ngifisa ukwazi ukuthi uma sisuke sithi intando kaNkulunkulu yini le ehlangene ngayo la uNkulunkulu wayidala nokufa ngiyacela ubuthatha ngoba ngangamuzi uthatha ngelilanga ethi uNkulunkulu akudalanga ukufa akaza kudala ukufa sidala wadala ukuphila uma kuthiwa ke umuntu mayishonile kuthiwa intando kaNkulunkulu ngifisa ke nisichazele ngoba kuneminye imindeni izogcina izonda uNkulunkulu ngoba uma khamba umuntu kuba buhlungu ukuthi ke intando kaNkulunkulu kufanele nithi bebuhlungu ngiyacela lamlele kuleyo ndawo ela unikeze ithuba abafowethu bezivezele nje imisebenzi kaRank bekuyena umdidili wethu lo mhlanganisi nationally hayi ukuthi ibranch ubephethe South Africa yonke nangaphandle makuyi Blue Nation nje ekuyena umholi wethu sikhothama ke yena sonke uyena bezivalela umhlangano ebovala uvulo holi ehluphayo ezinye futhi ayihluphi ezinye ikhonondayo ezinye futhi ayikhononde ubethi mangabe ezongreportela ukuthi induna seyiqale ziya complain ethi nabo ke laba bantu bakho sebethi 1 no 2 no 3 kunje ayikunenzela umzekelo ngo-2023 ngihlukanisa unyaka umuntu wayengihlohla ukuthi ngibizekile uyena ethi mina Rank athi ngeke asikwazi ethi ama-Blue abantu abakhandwe ngokuwina abakwazi ukubukela abantu bewina nje so ukuze sizokwazi abantu bethu sibahlezi bajabulisa sekwesikhathi asikhipheni isingile ngathi wayiqala iyinga hayi nami ngiyibone lento ukuthi hayi ake ishawe lesingile zabuya induna zakwaGuqa zithelwe ngey'bonkolo zicasukile ngoba ngeke isavela manje ukuthi sayicasukile ukuthi zithi yaphi isingile zithi manje kuthiwa iqholo nomona limaka abantu ufuna kuhlezi kuyilo njalo babushamasi njengoba usopolitiki nje ungavuma kuthiwa kulonyaka uma ngingenele ukhetho angingenele abanye abantu enahlala nje ngoba kuzothi unomona ufuna kuhlezi kuwuwe ngeke uzovuma wonke umuntu ufuna kuhlele kuwuwe angithi so induna zethu esinazo bese ingenwe umoya kaTikTok nomoya zilalela kakhulu abantu abangangifuni uRank akazaza angene umoya okulalela abantu abangahambisani nami bengamlaleli nje umlalela nje ubuthi noma umxoxela ukuthi wakho umuntu omthukayo athi ubani lo mina angimvuli ngisho umvula lemuntu osuke ekhuluma ngawo ngoba angazi ukuthi into engisuke ngizoyilalela kuyena ngisuke ukuthi ayingisize kuphi ngoba uma mina ngikholwa uNkulunkulu kungani funa ngihlale ngisipende usuku lonke ngilalela umuntu odumisa uSathane ngoba leyo nto izokushintsha ugcina usubona ukuthi kahle uqinisile lo muntu okhuluma ngoSathane inkunzi uSathane uyabo so uRank wengafuni ukumbuka ngisho umbuka umuntu ocomplaina ngami ngisho icomment esuke ekhuluma ngami uRank wayexoxela ukuthi khona into sethe ngoba wengafuni ukuguquka ezinye induna beziyeke ikipa la ubona induna ifike emhlanganweni iskipa isifakile njengoba lezikhona la uRank ubeyobekulaze beyifake ikipa la ngoba ubekholele ekuthenini lento ikiyena ngaphakathi futhi ubonge uzumshintsha
ubengezwa lutho ubelalela nje lo mculo abewulalela. Engifisa ukusho ukuthi uma seyicomplain induna zithi yaphi singini abuye ezothi nakho izothi waneke nazi induna ziyakhala zithi kisingini khishwelani ngoba manje izothiwa nomona kufakazela laba abantu abathi unomona athi ayikhale ngiyithanda sezinjena into seyikhala kanje. Uyabona lo muntu ubekwazi uba umholi okwazi ukumanage mina aphinda manage induna. Ngithi kodwa uzobuyela uthini kuzona? Yabo ngithi mina ngitshela ukuthi ayilinde zizobona zona ukuthi besiyenzelana into besiyenza. Kwathi isingili sihlukanisa unyaka zaqala zona into zathi hey yasebenza yasingili besiyoba yini lo December. Engizama ukusho kube nesiphiwo sokubona into ingakenzeki ebegcina kuzokumenza ukuthi ngimhlebele zonke imfihlo. Izinto eziningi ebekusuke sazokwenzeka uziqhubeka besuke sezazi ngoba bengimazi ukuthi unesifuba uzokwazi ukuthi into izophelela kuyena ngaso sonke isikhathi. Engifisa ukusho umndeni ukuthi alilimele nodwa silimele nathi kunenye inkulumo engifisa ukuyisho kodwa baye beyixoxe kahle abayaziyo abathi kunendoda eyayisebenza eplazini lomlungu wayecupha ke izilwane njalo ebusuku efaka ugede lapha ecupha lezi zilwane ekuseni kahamba uyithatha lezi zilwane. Le ndoda eyiseneminyaka isebenza eplazini yavuka ebusuku shuthi mayivuka engathi aphazamisa lezi ingede zalomlungu angazi noma zaseyibambile yathatha lokho kwezilwane angazi kodwa wathi mayivuka ekuseni umlungu wabona ukuthi seyiphazamisekile lezi ingede wathola ukuthi le ndoda uthi umlungu akayixebulanga kanje ngenduku eyixebulela ukuthi siyiphazamise la khona abecuphe khona. Abakubo bonke babethi le ndoda ayiyeke umsebenzi futhi ayimbophise lo mlungu. Yathi mayivuka kuloko kuxetshulwa ngenduku bethi akawuyeke umsebenzi futhi ayimbophise wathi yena ngeke ngimbophise. Wathi ngobani? Wathi ubona lo around nale yandla nalo yamsebenzi bengenza la ekhaya nale mali engifaka lo nyaka benginikwa kuye lo mlungu. Angikwazi ukuthi ngoba sengonile esengonile bese ngithi ngiyamyeka. Engifisa ukusho ngalamazwi ngiduduza umndeni ukuthi asingathi ngoba konje namhlanje bese sithi uNkulunkulu akekho. Asikhumbule ukuthi konje urenke wenzani ngamandla bekwanikezwa uNkulunkulu. So asikwazi ukumyeka ngoba nakho konje ngoba asimazi kusasa ukuthi futhi uzobe siphathele ini. Engifisa ukusho ukuthi ngicela niduduzeke ngaso sonke isikhathi ningamlahli uNkulunkulu nithembele kuyena njalo. Abahleli bemcimbi bebexhumana noRenke. Ngiyakhumbula kunomunye umcimbi engangithatha isinqumo sokuthi angeke ngize ngohambe ngoba umhleli wawo besingatholani kahle. Waqhamuka uRenke esendiza phezulu ethi angeke lo mcimbi. Hawu ngani uyazi nje Renke ukuthi le ndoda asibhekana nayo. Wathi lalela mana phela bekhuluma kanjalo mayisefuna ukuyini mana yabo angichazeleke ukuthi ngani kumele ngiye lapha ayingiye lo mcimbi. Ngithi yabona Renke lo mcimbi uhamba nomncintiswano. Ngithi yabona Renke uma ngeke ngadliwa la uyokumbulele futhi leli gama lami lokuzwa kuwe ngoba angifuni mina ungene umncintiswano bese ngehluka ngcono mangeneli. Athi lalela mina wena asiye badiniwe balandeli. Nangempela ngafika lo mncintiswano ngafika ngawini. Ubehlezi ethi imkomelo yami yalo leyo wayithathayo ngoba ngaya khona ngingafuni. Nomunye owesibili futhi umcimbi wenza njalo afike futhi kwaba yisoleso ngafika nakhona ngahlomula engigqugquzela. Engifisa ukubonga kunina nonke mabrunishini nakhona
uthande nengikhombisa lona mihla namalanga ngiyibuze ngithi kaze ngiyanibonga ngani nabaholi induna nezibandolakazi zibuye nganeno zibuyele zisebenze ngamandla ngifisa ukusho ukuthi lolu bumbano lwethu leminyaka selihambe laza lasibeka la esikhona engakholelwa ukuthi urenke la khona engamjabulisa ukuthi ebone leli qembu linyamalala kodwa ngamjabulisa ukuthuthuka njalo liye phambili ubengayiki emsebenzini mangabe ngizorelease omngcono beqokela ukuthi angimcebi njalo makhona abaphathi bakhe ubeqokela ukuthi omngcono ngiqale ngirelease eze laba kusengama CD afika thatha iCD ahambe emsebenzini awungena late bese ke bengithi uyixokile ngoba bengibiza ukuthi ayinexoko uyixoki ngoba ubelala nale ngoma namhlanje ethi ayalala afuna ukulalela ezinye nje ugabe ngale akudluleki uyabe yambona futhi kusasa usethi hayi bengazwaka kahle akudluleki le phambi kusasa sekuya phambi kusasa hayi khona hayi sengijikelwe ingoma ukuthi hayi bengididekile ube umuntu nje obawuthanda ngale ndlela umculo wami engeyedwa enomfowabo uMehlentombi ngoba siqala ukubazi thina baqala ukubazi behamba bobabili bengihlukana nje sikubonge lokho mama ngoba asazi nawe ukuthi ingane zakho ayikhulisa kanjani especially uma ukhulisa izingane ubaba engasekho zibumbane ngale ndlela yinto le esingazi ukuthi ubuyenza kanjani umlimi David DJ nakho esithe sakuhlanganisa eziBlue Nation okungamakhandlela kamfowethu njengoba siphila nabe sengichazile ubaba obezokwamukela la so njengamanje kunezipho ezikhona evela under iBlue Nation njengokuhlukana kwama-subbrand ngokwama-brand ngoba sigcwele izwe lonke la eSouth Africa ngiyabona bazosivulela ingoma ngangidlalela DJ ingoma besavula induku ngapha uyamuzwa wena hayi ngithi nama ngumuzwa kahle kabani kodwa ke simnike ithuba mhlambe achaze mhlambe sokwazi ukunderstand simnike ithuba manje uyachaza into ingachazeki hayi simtshela ukuthi hayi besithi hayi iyamosha ke lento iyamosha asiqaleni kabusha mhlambe sithi thasi sikwazi ukuthi shaye insizwa ngendlela okuyiyona ngiphilileke mina nomvumeleni beside ukuba umholi naye kwaguqa kodwa ugcine eseba umfowethu wabamngani wami imzuzu yakhe yokugcina nje ngosuku ashiya ngalo sasikade sindawonye sithi siyahlela ngendlela esihlela ngayo ukuthi kulonyaka mhlambe iziphi izinto kumele sizenze according to iBlue Nation ngoba sasesikhuluma nangeyomcimbi lo waseCarnival City akubangeke mhlambe inhlelo zethu isahamba ngendlela esasithi sihlela ngayo kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe abafowethu ngoba ngisasenabo ngiyakwazi ukuthi mhlambe ngikudlulise ukuthi le ndoda yayicele ini okwakumele ukuthi mhlambe siyenze bafowethu silahlekelwe thina silahlekelwa urank kuningi esingachaza ngalombhemu esihlangane ngaye namhlanje abafowabo ngiyacabanga ukuthi nami bese bengazi bengithatha njengomfowabo urank ukuthi mabebona mina babona yena umvumeleni nabo nomvumeleni babona uDash ngendlela ebesiphila ngayo
mina naye. Engizokusho nje ukuthi sibambisene kuleyo minyaka leyo kwazi kwaba sekupheleni ukuthi uNkulunkulu mangabe kuwukuthi intando yakhe lacha yimbi besingakakufisi futhi akekho umuntu okwakufisa ukuthi mhlambe sonke sihlangane ngendlela esihlangene ngayo, ngendlela esasihlukene ngayo ngoDisemba. Sasihlukene abafowethu besinabo beganwa bezemva kwakhe ke phela kumele singafihli lokho ukuthi bezwe emva kwakhe, kodwa wayekade vele sebakhuthazile ukuthi nansi indlela sekumele niyithathe mase ngithola amandla mina ngihlale ngiyiphika-ke athi ayi wena Dash wena awukho serious ngempilo. Sengiyabona ukuthi kubalulekile ukuthi ukwazi ukuthi uvuse ikhaya. Ngizocela nje ukuthi bafowethu siqhubeke ama-Blue Nation sibambane, kungathi ukuhamba kamvumeleni bese kuba kufadalala kwebrand yama-Blue Nation. Mangabe sesho ukuthi izingane lezi wayesuke engadlali ngoba sasikade sibamba ama-meeting. Umfoka Khuba naye edela for ukukhulisa ibrand yakhe, kwagcina kuba ukuthi sayishaya insizwa namhlanje futhi sayishaya sayixoba. Sazi sabeka amakhokhethala sesibona ukuthi asisena competition, kodwa kwakuwuye umuntu ethi hayi ikahle kahle umfoka Mpongose uzosijwayeza nabantu. Kumele abantu bazi ukuthi mabe kune competition siyangena futhi siyabashaya. Bose bavume, mabe ngakavumi ngeke size sibayeke. Ngizocela ukuthi ngikwazi ukuthi nginikeze nomfowethu esasigade siphila naye siqala yonke le ndlela le ukuthi futhi ngiyacabanga ukuthi ngeke iphele namhlanje sazoqhubeka nathi siloku sibambisene. Umfoka Mabaso naye athi nqampu ngokwazi lensizwa. Mina ngakhuluma kuze kushona ilanga njengoba kade esho na uNgwane ukuthi naye usebenza ngokukhuluma, nami ngisebenza ngakho lokukhuluma. Ngicela sonke Mfoka Mabaso. Sacela ukubingelela umndeni kaMfowethu Zwane, ngibingelele umhlonishwa uKhuzani Mpungose, ngibingelele nje wonke umuntu okhona ngokuhloniphekile. Bengingazi-ke mina ukuthi ngizokhuluma la nalokuthi nje lensizwa le kuyangesinda mina ukukhuluma ngayo ngoba inkulu lensizwa kuyangesinda phela ukukhuluma ngayo. Engingakusho nje ukuthi siqale nayo lento lena abafowethu oDash njengoba sichazile lento ye-Blue Nation, ngoba nje selele lapha uhambe ngaphansi kwaye-Blue Nation akaze ashintshe. Umfowethu wele ubena ubuholi obuqotho kakhulu, ilo ngamazi cishe ngabo 2011 akaze ngimuzwe ethi nqa umuntu ngisho la thina sithuka khona abantu yena akaze ngimuzwe umthuka umuntu. So nje engakusho ukuthi lezi zinto zizobiphila nabantu nje wasebechazile abafowethu nangelanga ehambe ngalo njengoba sichazile nje uDash. Sasi sonke nje ijabulele kakhulu ngalela langa, ijabulele ukuwina kwePirate, ibesupport iPirate. Yazi yathi nje uDash thina support iChiefs thina, yathi akavula iredo yonke ngoba sizobashaya manje, kuya ngathi sizobashaya ngoba iPirate yawina. Mangikhumbula kahle ingcingo zokuqala ukuthi akasekho emhlabeni zangena kithi futhi ngokuthi mhlaba amanye amalungu omndeni engatholakala emafonini. So bafowethu hayi lensizwa inkulu, ngingakusho nje ukuthi hamba kahle mfowethu, siyeza nathi ngelanga singalazi. Ngiyabonga. Sanibonani nonke entendeni noma endlini ngaphakathi, bese ngibingelela umhlonishwa uKhuzani Mpongose, upresident wethu as Blue Nation la. Ngiphinde ngibingelela umndeni waKwaZwane wonke, sithi nje phephisani nonke bafowethu okwehlile obekuhlele uNkulunkulu ukube bekangathandi yena ngaBazwane beze. Wonke umuntu bafowethu ophilayo uba nosuku lakhe,
nangendlela yakhe azohamba ngayo. So ngithi nje emndenini na emadodaneni akhe noma amadodana ethu nendodakazi engibabonile ukhuluma la ngaphambili nakubakoti bethu noma ngizothosisi ngoba bekumfowethu lo ngiphilisana inkengane bafowethu nigoqa ngedolo uNkulunkulu akahlulwa lutho akanikezi umthwalo ongaphezulu kwamahlombe akhe. Okunye bengizocela okomndeni wakhona la ekhaya kwaZwana eze ngapha ngaphambili azosemukelela esithe sakuhlanganisa siBlue Nation ongamakhandlela nana nje sihlangene abalandeli bakaMaskandi sonke ngoba umvumeleni bafowethu ngeke sithi kube undunankulu weBlue Nation kuphela but nje kube khona ekhanda ubumbano ku-music as a whole kaMaskandi. Nalokho ngicabanga ukuthi abaningi bakubonile la on social media mangabe kuvela iy'ndaba zokuthi akasekho emhlabeni baphostile abafowethu ngokuhlukahlukana kwabo akubanga indlamlenze kuphela eposte ngayo. So lokho bekukhombisa vele ukuthi umuntu wephisi umuntu wabo bonke abantu. Ngicabanga nomsebenzi olangaphakathi uyakufakazela lokho ize besazi ukuthi umuntu nankulu thina kuthina kodwa bengacabanga mhlawumbe ukuthi ngingabona umsebenzi ongakalo sesiwubonile njengamanje. So lokho kufakazela nje ukuthi umfowethu ube mkhulu kangakanani. So sithi mfowethu hamba kahle ukulila kwaphakade okwenzekile konke bekuyintambo kaNkulunkulu nathi siyobonana kwelizayo. So ngizocela umndeni asondele ngapha ngaphambili azokwamukela amakhandlela nangabe mhlawumbe kukhona izipho under iBlue Nation abayiphethe bengasondela ngazo lapha njengamanje. Ngiyabonga. Yawo uRep Manager uMfokazwane isizobe ithobekile ngendlela eyisimangaliso ibeke phansi. Ngikhumbula wena Ndlovu cool sasilapha na ku bhuti uBB ubonhlanhla Mfokagwala ku 2011 engakabikho amaBlue Nation. Qala nami ukubona ukuthi awunanguke lokhuzana alelo langa ukubona ubhuti lapho uBB wayine birthday yakhe ngathi awunali lensizwa le incanyana ngomzimba afika ashaya lapha na bonke abantu ababekhona babeqala ukumbona ngoba wayefike nje endimini sanda kufika ngayo leyo minyaka leyo obandulela lo. So ke ukuba khona kwenu bafowethu nayiseka lensizwa yakhula yadlondlobala yangangintaba zondi okhahlanga njengoba ingaka nje namhlanje kuyajabulisa. Ngihlale ngisho kuba futhi abanye siyayisiphathe nabo inhlelo ngithi amavukani bowahlonipha makuthiwa nje umuntu ivukani mhlonipha ngoba ngelinye ilanga uyokumangaza uyokhula abe umuntu ohlonishwa ezweni. Amavukani mina ngibabonile amaningi ikhulela lapha phambi kwami ngithi madoda yabo ngoba usukukhumbula umuntu uqala ukumbona efika ecela sicela ukuperforma nje ingombe yodwa. Siwahlonipha amavukane bafowethu siwahloniphe ngoba ayakhula akhule ahlodlobala. So kubalekile abantu baphatha kahle ngisho noma ngabe wazi ukuthi akakabulutho ngowakho umbone esemncane uthi uyivukana nazi ibonelo izolisi. So ke maBlue Nation siyacela kumfoka Dlamini okuyena uzokhuluma egameni lenu nomfoka Mabaso nisondele ngaphambili. Isigubhu saDash asuka amadoda Dash amadeshana oza mfowethu nomfoka Mabaso. Sungasumlesandla umshaya kanjani umuntu ongayikolisa. Sungasumlesandla umshaya kanjani umuntu ongayikolisa. Yeah.
Ngizobingelela bonke abakhona osukwini namhlanje siphelezele mfowethu. Lo phambi kwenu uSchool Sedesh wabaDlamini eNewcastle. Ehlala isho lendoda ukuthi eNewcastle azikho insizwa. Ngiqala ngawe nje Desh ukubona umuntu ongazathi uphila ubunsizwa. Sidibane nomvumeleni sihlanganiswa umnumzana uKhuzani wakwaMpungose ngokomculo wakhe ngonyaka ka-2011. Ngaba umuntu oqala owavula igroup kaKhuzani kuFacebook. Sahlanganisa abalandeli, wafika umvumeleni ngavula ibranch yokuqala yabaseGoli abalandeli cishe sasithi masibamba umhlangano singeqo kutheni. Kodwa ngobuhlakani bakhe nangokubambisana sakwazi ukuthi sikhulise iBlue Nation. Ngizokhumbula nje mina besixabana nalensizwa hayi kancane. Sixabane ngathi mangabe ngiqhamuka nento ukuthi kumele sivule ama-sub branch. Hayi kwashikusho ufudu eyitshela ukuthi mhlambe ngifuna ukuhlukanisa abalandeli baKhuzani phakathi, kanti cha, indlela esizokwazi ukuthi sirecruite ngayo abantu abasemahostela, abantu abasemalokishini, abantu abasemakhaya. Wagcina ibona lento sakwazi ukuthi sigxobe insizwa sihamba naye. Ibinakho ukuthi mhlambe masikhuluma baholi, masikhuluma egroupini, mhlambe sponsana ukuthi lempe siyakuyo ngokwabalandeli sizoyinqoba kanjani. Siqhamuka ngonyaka nonyaka, siqhamuke noshuni abahlukahlukene, bese mhlambe kuba khona umholi oyedwa ozoqhamuka nento ukuthi ayiboni kahle. Uzoza kimi athi weDesh uthini lo muntu? Asibingelele mhlambe ngaphambi kokungena enkulumeni bengicelela ku-DJ ukuthi khona ingoma ebengifisa ukuthi adlalele yona ngoba senzela ukuthi before umuntu akhuluma azokhuluma. Ngibonga nje ukumnika i-courage. Nize ningibona ngiba umuntu oba emotional kanje. Esikhathini esiningi mangima phambi kwabantu angivamanga ukuma nesimo esikanje. Ngivame ukuthi mangima phambi kwabantu nithi qina msebenzi qina. Phambili ngamalungelo wabasebenzi phambili. Phansi ngomchashi obhekelela abasebenzi phansi. Kepha namuhla ngime ngesinye isimo ekungasiyisimo engisijwayele. So ngalokho bengithanda ukusho nje ukuthi emndenini baduduzeke, and then Mehlentombi. Kumnandi ukubiza legama elithi Mehlentombi ngoba naye uyazi nje noma sisemsebenzini sinokwenza amahlaya. So ngabo lokho kwenzekile umfowenu Mehlentombi ngisho ukuthi lokho behlala kwenzeka kithi sibasebenzi nasikhuluma nawe kuzohlala kwenzeka njalo. Actually kuzoba more ngoba sibona kwangathi awuyena uMehlentombi esimazi. So sibasebenzi sithanda ukubonga ithuba sithi emndenini duduzekani. Siyabonga. Ngiyabulisa nonke ngegama leNkosi Yesu Kristu. Mina igama lami nginokholo Mlenga kodwa banibiza ngoShola. Bengisebenza naye ke kumvumeleni esectionini. Ngibona engathi kuzoba licala xa ndingahamba apha ndingakhange ndizoma apha ndizomvalelisa.
Ndiyabulisa nonke nawe Khuzana. Ndize ndakuthanda ngenxa yakhe uMvumeleni. uMvumeleni umntanami ingane yami. Mayibizwe sectionini kupha ingane kaShola ngendlela ebesiclose ngayo mina naye. Ngisachachazela nangoku andazi ukuthi ngithini. Mvumeleni ngane yami. Hamba kakuhle. Ndiyakuthanda. Ndohlala ngikuthanda. Ndiyabulela. Ukhuluma phambi kwenu umama kaQiniso. Ebengibiza mama kaQiniso. NgokaNongoma ngishade kanjalo. Bekungumfowethu. Ufika kwami emarumini sifike sahlala sonke. Ngaba usisi wabo. Ngipheke bethi wena yenza amakhekhe. Mama Qiniso ukudla njalo ngikhumbula mayelimala ufika obhuti uKhuzani 2013 afike ebusuku sahlala sonke emarumini. Bekuthi bekungumfowethu. Bekuthi mangenayo imali la nje ngimfonele. Ngithi bhuti wami omuhle athi ufunani. Ngithi endoda kunalanje. Maye nayo athi okay for ayi ukuthi ngizoyibuyisa. Angizibuyisa. Nami maye enenkinga athi sisi wami omuhle ngiyazi ukuthi sisi wami omuhle kunemali phakathi. Uma kukhona into serious afuna ukuyikhuluma ebefika ethi ngifo ngigaxele ngithi mina okay yithi ngiqoke fast sizobonana ngale KG. Abaningi ezikulu bebazi ukuthi abantwana basekhaya bebazi mama bethi ubhuti wakho ukuthi ukuphi ngithi kuphi. Mabethi lokhu bishift niyazi ukuthi bashumele. Mabethi lo osebenza la ngithi ubaba Melo ngizokhuluma naye mfo. Kulungile ngikhalile iviki lonke. Uyazi bantwana besingumndeni ePholo. Bonke abakazwane umama wazwane uyazi ukuthi ePholo ingane zakhe zinami. Kodwa kulungile ndoda siyabona. Siyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu. Besehla ngaphambi kokuthi DJ ngoba ngibona ukuthi usujahe kakhulu le part yama Blue Nation. Ngibonile DJ kodwa singiyamsaka uDJ weNxumalo. Akubona ukuthi uDJ simncenge kanjani lapha simncenge ukuthi nje sicela ukukhonza. Engasiniki nje ithuba. Yadlala wena DJ kuyadlala mfowethu. Socela bafowethu ukuthi simeme abangani bakhe. Ngelo wadlomo emphalweni enkandla esigodi esemphalweni. Udadewabo omdala kaMadlomo uMakotwala ekhaya. Ngithi nje ngicela ubingelela wonke umuntu ongaphakathi la endlini nekhulu ngegaba ezahlukahlukene. Ngibingelele nobhuti uTshatha, ngibingelele nobhuti uSibu. Ngiyajabula nje ukubabona ngihlezi ngibezwe bekhuluma uKhosini ngifisa ukubabona ngamehlo. Ngibingelele nobhuti wami uKhuzani umkhaya wami wasenkandla nama Blue Nation wonke nami ngiyona Blue Nation noma ngayihambi ama meeting nani kodwa nje iBlue Nation. Ngibingelele kakhulu umndeni wakaZwane esize ngawo la uhlungu sihlangene ngosibaro wami. Usibaro wami simthanda kakhulu namanje samthanda. Usibaro walobola kahle ekhaya washada udadewethu omncane wokugcina kwethu mina ngowesi2 intombazane lamfana siba u5 yena okugcina wamlobola kwakuhle. Usajabula usibalo wethu besimthanda umkhonyana samthanda ke thina kadlo umuntu nje simbeka phezulu. Ngithi nje dudu bantu bakaZwane nabangane nezihlobo nathi osibari bakhe sonke. Ngithi nje duduzeke kakhulu bafethu. Ngiyabonga ukuthi ngiqinile bekubhlungu kakhulu bengakuboni ukuthi ngizokwazi ukukhuluma bengimthanda kakhulu usibalwa. Bekuthi mengabe ubhuti uKhuzani ekhiphile ingoma. Itshelisi wami uthi ayaya ungitshela usibala ngeke mina ngizwe emotweni ingoma kabhuti Khuzani ngimkhonze kakhulu kabi. Awuthi usibala ngaphuthumisa agcina sethi hayi kulungile mthe usibala ngizomnike yami iCD yami. Ngithi angifuni ukizwe emotweni ngifuna abantu bayizwe ngidlala endlini. Ngiduduzekana umndeni wakaZwane niqine bafethu. Ngiyabonga.
Sanibonani. Ngibingelela bonke abakhona endlini ngesihlalo ngesihlalo, abaculi, abaphathi bohlelo, umndeni wakwaZwane, umndeni wakwaDlomo, umndeni wakwaSimncube nowakaSibiya, igama likaJesu Kristu. Mina ngizocela ukunivulela ivi amavesi awu-2. uJobe 42 verse 2 kuvulela umndeni wakwaZwane kakhulu nesihlobo ebezondelene kakhulu naso. Ngiphinde ngithande ukuvula ivesi lesibili okuIsaya 41 verse 10 lapho ngivulela abashana bami. Usho ukuthi uMasibiya ukhulele komalume, akakhululela ngakubo, ukhulele komalume. Mase ngizokhuluma nani-ke bashana, ngizothatha ngabashana nobabili. Bashana bami, uhambile umyeni wenu, nisele nabafowenu, nisele nomamezala. Njobe seshile umntwana ukuthi Madlomo, Masibiya, ningayi indawo ekhaya. Besicela-ke kakhulukazi wena Masibiya ongowethu, sicela ubheke ekhaya ungahambi, ubheke abatwana bakwaMkhwenyana. Laba anibaficile bangabenu, akusiba abakamama. Yinina ekufanele bazi ukuthi abatwana abadlile, abatwana abanakho bokugqoka. Yinina ekufanele bazi nithinta umama. Ngicele-ke nani ningabashana nobabili, Madlomo, Masibiya, sukela manje bambanani. Iyaniphoqa le ndima esethe uNkulunkulu wanibhekisa kuyo, kuwukuthi fanele nibambane niqonde phambili. Akukho manje okuzonihlukanisa. Bambanani nibheke ekhaya, nibheke umama, nixhumane nabafowabo bendoda, nibuze nibuzayo la ningaboni khona, niphinde nibambane futhi nibuyele ekhaya niyobuza ukuthi lama kunje kwenzekani. Aningaqheli, aningabaleki. Kakhulukazi wena Masibiya, besisalindele ukukhuluma uMkhwenyana, besingakakulethi singabakwaSibiya nabakaMncube, sikulethe ngokomthetho. Noma uNkulunkulu esekwenzile akwenzile washesha wamthatha umkhwena wethu, siyacabanga ukuthi kuzoqhubeka, asazi ucabanga kanjani. Siyachama kuzoqhubeka ukuthi uMasibiya agcine angene ngokomthetho ekhaya. Siyabonga kakhulu. Kopolote abakopolote basho. So abantu abanobuciko ngendlela eyisimangaliso osonkonzo siyabahlonipha kakhulu. Siyabonga kakhulu sizwe kithi amazwi amahle kangaka ucikoza uvalelisa umfowenu umfokazwana. Sicela njengamanje ke abasekhweni emzini, sicela ukhulumela abakwaZulu ngokuqala bese kuba ukhulumela abakwaSibiya. Siyacela beze ngaphambili. Eyinkinga zakho nathi ke sithi ngisho siphuma singabonakala esho ukuthi na silahlekelwe khona umfutho uhambi, kodwa nje silimele kakhulu enhlizweni. Phephisana Nation umculo nje clutch, ngiyacela singaphiphisela. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ngibingelele bontshosho, ngibingelele omakhelwane abazungezele indawo yaseshoba engenzansi nalo lonke ishoba. Ngibingelele abalandeli bama-Blue Nations, ngibingelele ama-Blue Nation. Ngiphinde ngibingelele uKhuzani, uNgose, uHlawozi, uKakuba. Ngibingelele abaphathi bohlelo, babuTshatha uGodo, babuSibu. Ngiyabingelela ukhethekile wonani. Ngibingelele umndeni wakwaZwane esingawo lapha eThendeni. Ngiphinde ngibingelele ngokukhethekile umndeni wale ekhaya lapha eqhamuka khona kwaNdlela noNgqoma. Bese ngibingelela
ukhuzana mfowaphokoza ukhethelekile. Ubaba engizokhuluma ngaye ebe ubaba kimi, ayikho into ebengangenzeli yona. Mangithi baba nakho sengishodelwa, ethi khuleka mntanami kuzokwenzeka, kodwa akuzuba mude, ngizokhuluma kancane. Ngikhulume ngobaba omncane. Omncane baba Qophelo useshiyile ubaba ebengumfweni omdala. Ngalokho ngithi qina, nguwena omdala osusele manje, kunabafowenu abakulandelayo. Bakuqinise, uhlale nabo phansi ubatshene, baba uhambe kahle, ngiyakuthanda futhi ngizohlezi ngikuthanda noma athiwa awusekho. Bakhona umama uMahlomo ebekuthanda, umama uMasibiya naye ebekuthanda, kodwa kwagcina itebeni izosenza sangaphela sonke. Ebeselobolile ubaba kwaSibiya, wahambisa ibizo wakhehla, bese kusele umshado, ebesezoshada noMasibiya. So ngalokho ethi Masibiya akapheli ukuthi ubaba akasekho emhlabeni, seshile. Akusho lokho ukuthi hamba qhela emndenini wakaZwane. Siyacela ukuthi uhlale emndenini wakaZwane. Ngiyabonga. Sanibona, ngikubingelela umndeni wakaZwane, ngibingelela umama uMadlomo ukhethelekile nomama Masibiya, ngibingelela umngani kababa omkhulu ukukhuzana, ngibingelela lapho ngivela khona umndeni wakwaNdebele, ngithi sanibonani nonke. Ngizokusho lapha ngithi baba bengimthanda, baba besithanda sonke sizingane zakhe, besenzela konke esifunayo. Ngaso sonke isikhathi masimdinga ube khona, sipha amandla, esinika uthando, esinakekela. Ngalowo mazi sizobe sokukhumbula, ngalo ukuthi ungasikhohlwa noma usungekho, uqhubeke nokusithanda, usipha amandla okuphila, uzivikele kuzo zonke iy'ngozi ebezingahle zisenzakalela. Siyakuthanda kakhulu Zikosi. Ngalesi sikhathi esizobhekene naso sengithemba umama Madlomo, ngithemba umama Masibiya, ngithemba ubaba ukuthi bayibona bazosinakekela njengoba usungekho, njengoba wena ubusenzela konke esikudingayo. Siyacela Zikosi ukuthi uhambe kahle, kodwa ungasikhohlwa singabantwana bakho, uqhubeke nokusithanda, usiphe uthando, usinakekele. Isifiso sami siyakhulu ukuthi sikwakhele umuzi. Ngicela ukuthi usiphe amandla, sifunde, sisebenze. Anile usezi noma kunzima noma kunjani, ngizophela yiwo amazwi, kodwa ngaphambi kokuqhubeka ngizocela uDJ kunengoma angifisa angidlalele yona ibidlala umfowethu. Bekungenzeki uma ezongena ekhaya ukuthi ufike ebusuku ufike nini, bekungenzeki ehambe ekhaya engayidlalile, noma ehambe ekhaya noma efika
ubeyidlala intombi kaMahawela ethi ubani ungivala amehlo mhla sengifile. Ngicela uDJ angibhekele lo ngoma leyo. Angikhuleke bese ayibheke ingoma. Ngiqhubeke. Bafowethu kubuhlungu. Akukho mnandi, akulula futhi. Ilimele ingane kamama. Mina ke engihambe ngomlanda emakhazeni ngambuka ngqinisekisa ukuthi nguye. Yabona ubuhlungu engibuzwile nobuhlungu futhi engicabanga ukuthi ngisazokuzwa. Umfowethu esisebenza ndawonye noma besingasebenzi amashifu afanayo. Kodwa bekungenzeki ukuthi uma kukhona oshayisayo ashayise omunye ngambonile. Sixoxe nje ukuthi ekhaya ugcine ukufana khona kube mnandi kube njeyana. Uyabuza uyacabanga ubuhlungu engizothi mangibona ishifu yakhe iphuma ngingena mina engisazobhekana nabo. Uyacabanga yini ukuthi uma kuthiwa ngifikile sikhona ekhaya sihlezi nabafowethu bacanthe bafowethu engisene nabo manje babili bezimva kwami. Usisi beyedwa mama belama ubhuti Renke uganile-ke yena. Akukho lula uma kuwukuthi umfowethu uhambe ngesandla somuntu kulungile namhlanje umama uyakhala, ingane zakhe ziyakhala, abafazi bakhe bayakhala. Angeke ngigxile kulokho ngoba abantu basezweni banamanga too much. Kusasa uzothiwa ngithe. Kodwa akukho lula. Ngizama yonke indlela ukuthi abafowethu abezemva kwami angikhali phambi kwabo ngoba angifuni bahle siyithemba ukuthi umfowethu engasekho nje kuphelile ngathi akuphelile, impilo iyaqhubeka. Noma ngizwa ubuhlungu kunjani bengakhali phambi kwabo. Mfowethu ungikhulisile kusukela ngisafunda usuqedile, wazi wangithatha ngawuhlala nawe. Nami ngakhula wasuthi indoda njengamanje usukhulile nawe ngoba usutholile itoho bona ukuthi wenza njani. Kodwa kaze angelilodi la ngithiwa mina nomfowethu khona besinyathele khona sihlezi phansi kwabahlasa amacala. Mfowethu uzohamba uyazi ukuthi besiyinto eyodwa naye. Mabuloneshini ngofakazi ukuthi uma kuthiwa sisemcimbini mina naye uma ngambona uRenke ngimbuza kimi uRenke uphumehle ntombi upho Renke. Uma nikwazi ukuthi uma nibona mina ngibe nibona mina umfowethu bengasekho eduze kwami. Wonke lokho mfowethu ngithulale kahle. Umkhulu-ke uma sembonga wayethi uqhanga le ndoda libona enqaphela umazinyana ngenje yodwa nesipiti kube ngeyona yakhe. Ubethatha ubhuti wakhe ubamba uvalo. Ngithi hamba kahle umshayisi wemfene kwela sengoma. Kulungile mfowethu. Ngizocela uDJ nje angidlalele ingoma yakhe. Ngiyabonga. Elihliziyo ngokwenzayo kimi. Ngoba inhliziyo yami yone yenza ububi. Bemfana wami. Sengizosuka la ngibikele inhliziyo ngokwenzayo kimi. Ngoba inhliziyo yami yone yenza ububi. Bemfana wami ivikele umzimba. Yabo ukuphi ngalezo khathi ozamfokazi wami.
kube khona la kwangcwatshwa khona unyaka nonyaka makweqe unyaka mhlambe ingazibe emibili ingangcwatshwanga futhi ugogo ozalo mame wayine ngane zo9 ezazi inqumele nje isweni sakhe kodwa namhlanje loba ngikhuluma nje kumele akusele embili 2 omalume bami malume Sabelo nomalume Zazi lo njalo kumpost omncane babili 4 bonke laba ngasho bahambe sengibhekile nje hlanganise nomama ozala mina engisho ukuthi ufunda iBhayibheli ikona kwangenza mina ngaqina ngoba ukufelwa ngiyakwazi ukuthi into enjani ihlumbo ukufelwa ngibazi kahle umuntu osengakaze afelwe ngeke ngimdabukele ngoba ngeke ngingazi ukuthi mayise kwenzeka sekumfica uyokuthatha kanjani kodwa umbhalo njengalowo wabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 16 uthi isitha sokugcina esiyonqothwa ukufa sitha iBhayibheli libiza ngesitha kodwa uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi uyokunqoba ukufa hlala khali icilongo uJesu Kristu iqhamuka lapha emafini ezulwini evela ngosuku lokugcina esezolanda abangabakhe kuyobe sekuphelele isikhathi ukufa ngalelo langa ngoba ngisho abafile abakoKristu bayobe sebevuswa kuphele ngenya ukufa ngaphinde kube khona so kuyasiduduza kakhulu kwazi lawo magama avela kuNkulunkulu amahle kangaka nakuba sikhala sisosizini kodwa ukwazi ukuthi uNkulunkulu eBhayibhelini usimelele uyasiduduza uyasitshela ukuthi kuzokwenzekani ngokufa kuyasiqinisa kakhulu lokho kunesizwe ngizoyibiza la ngaphambili umfowabo wakhe uVumeleni umo malube kuwe sishuthumo namandla malube kuye sesishuthumo yabona ke Nxumalo ngizafuna ukuthi ke ngiyakazise ama-Blue Nation ngoba nje beshilo nje uNgobe sifuna ukuyinyakazisa nxa zombili zizobhalansa ngizoyibiza mina ngapha kodwa insizwa lapho phansi njengoba imicrophone ikhona lapho phansi ninganqeni ukuyimemeza niyangizwa ngithi ngoba angifuni ukuthi nithi ukuba wasilandela ukuthelezi wazosiphatha uhlelo wavele wasifaka esontweni kwakuphela hayi bafowethu ngifuna niyigidele lensizwa niyezwa yini kodwa ngoba ngibonile ukuthi kusho ukuthi ubethanda nangapha ngakithi sake samenywe enye insizwa lapha eBabanango enye insizwa kwethu lapha eBabanango lapho ngabiza khona iThomoyi weNgobe kwakufanele ukufike lapho angafika lapho ngashaya khona iThomoyi ngabona insizwa zisweke into ongakazi uzuyibona lezo kuthiwa amabhinqa zazishaya into ongakazi uyibone la ngalo mawuze ufikile lokho udumo namandla malube kuye esishuthumo namandla malube kuye Ooh,
uMkhuzani ngokubambisana noNdodana. Besithi ke bonke abantu abala etendeni sicela bazizwe bamukelekile. Ngiyathokoza. La ngiqondisa uhlelo la namhlanje ngokubambisana noShenge lapho sibuka umfoka Mthelezi. Ngokwazi ukuthi besizwana kanjani noRank umfokazwana. Insizwe bengichumela ngokuthi yona cha isilobolo makoti wesibili mina ngisaloku ngimile nje koyedwa. So ke siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi sikwazi ukubamba iqhaza ekuthenini siduduze umndeni wakwaZwane la ekhaya. Manje uDunga uyena ongithumelele location umfoka Dunga. Uma ngithumela location ngithi hawo ngifaka lapha kulento yakhona le ndawo ngiyayazi phela le. Yileli igama elithi kwashoba bese ngilikhohliwe. Kodwa ngibona le ndawo ngiyazi kahle nje phela futhi ngiyijwayele hayi nokuthi ngiyayazi nje. Hawula ngempela mayithi location yawothi la pheshe lapha nje njengomgwaqo na isilapha etendeni umgwaqo kune gate la elimnyama nana umuzi omkhulu nje oneroof ebomvu kuwandonga la. Ubaba wakho uthi anti gogo wami welamana uyise welamana nogogo emhlaba uzalwa uSiphambahleli unxayisuka lensizwa le yakhe lo muzi basona lapha eMtubatuba. So ngithi mangithi hawo yini bathi kwamalume nje lapha ngiyazi ngifika ikhathi eningi la. So bengingazi ukuthi umalume kanti uwakhelene noZwane. Mase ngimbuza ngithi hawo kanti akele wakhelene ukuthi hawo ngimazi kakhulu. Ngimazi kakhulu sihlale insizwa lebehlale sibekelelana nayo inoma omuhle ngendlela emangalisayo kube nami ngibanjiwe umsebenzi ngabe ngikhona. Kusho ke umalume mangabe ngikhuluma naye. So ke sithi ayiphumule insizwa umfokaZwane bakithi. Sicela njengamanje ukubiza okhulumela umndeni uMashidi wakwaZwane siceleze ngaphambili. Sondela mfowethu. Sicela ophethe nje microphone noma ngabe yiphi ingoma. Mhlambe ngaba ngeyakholo, mhlambe ngaba ngeyomsizwa njengoba singabe insizwa nje singakuthokozela kakhulu lokho. Kodwa kusho mhlambe izoshintshana uyabona. Ngoba nazo izokhola kusha ngezona ezomsizwa kuneyinsizwa lapha okholweni. Umfundisi uMphongose nje insizwa iphelelekele khohlwa. Uyiswa ngihlola imini hayi insizwa. Yelusile yaqhatha futhi yaqhathwa futhi. Cool. Sicela uze ngaphambili ke mfowethu. Sanibonani. Ngicela ngokukhethekile ngibingelele Afuma Shwele baba hewe Ngakuyintando yakho ngiyafuma Oh shwele baba hewe Ngakuyintando yakho ngiyafuma Oh wahamurenge hewe baba Ngakuyintando yakho ngiyafuma Oh wahamurenge hewe Ngakuyintando yakho ngiyafuma Shwele baba Oh windula isithandi ndo Oh windula isithandi ndo Oh windula isithandi ndo Siyabonga kakhulu sibonga kakhulu kuma Blue Nation. Sibonga kakhulu bafowethu indlela eningenisa ngayo lensizwa. Kuyabonakala ukuthi beninjani mgijima emgaqweni imini nobusuku. Ngiyacela ke bakuthi seniphothulile sesingakwazi ukuqala nathi ngapha ngizobona ngeindication. Kodwa ke ngiyazi ukuthi ukhona ufoka Ngobe uMakatazi Dudle kuyena esolokhu silulekana naye ukuthi lolu hlelo sizoliqhuba kanjani namhlanje. Kodwa kokwamanje ngiqinisekile ukuthi mhlawumbe sizoya kwi-item yethu yokuqala okuyi-item yokuthi siye enkosini kulolu suku lwanamhlanje. Ngicela nje sebekwazi ukuthi bahlale phansi abangakwazi ukuthi bahlale phansi. Yangizwa? Yangizwa. Cishe futhi. Yazwakala. Correct. Yeah. Woza. Yazwakala? Yes.
Oh bafowethu njengamanje sila indawo nase Pride bafowethu njengoba esophelezela urank umfokazwane kodwa njengamanje mawelewele siyaphinda ninjani baba mfowethu njani kwemhlabeni kweqhawe urank umfokazwane